Bamba-ke kuseni sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje kuseni bamba sengiyavala ngifuna ukufundela ivesi elilodwa nje kuphela bese uyaqala usuku lakho incwadi kaLuka 23 verse 43 wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eParadise. uJesu ukhuluma namazwi wakhuluma neselelesi zazimbili igebengu zayibethule esiphambanweni kanye noJesu bobabili babonile kodwa uJesu wayingonanga. Lithi iBhayibheli esingiselelesi samemeza sathi Jesu uNkulunkulu awuyisindisi ngani wehle lapha esiphambanweni uyisindisa usindise kanye nathi ngoba phela wena uthi uNkulunkulu isindise. Kodwa lithi iBhayibheli sesibili iselelesi sasesiphambanweni sathi Jesu ngiyacela mina ukuba ungikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Wathi uJesu kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eParadise. Izwi lesibili uJesu asuke likhulume sesiphambanweni. Into engithanda ngoJesu mayifuna ukuphakamisa umuntu mayifuna ukuveza umuntu akalindi ukuthi kuze kube next week noma kube next month noma kube next year kodwa uthi namuhla ngizokuba nawe eParadise. Uma ufika kuJesu akanendaba ukuthi kade wenzani izolo, akanendaba nemumva lakho, akanelamba nehlaza abantu abakwazi ngalo kodwa make wambiza wathi ngikhumbule uthi namuhla ngizakuba nawe eParadise. Uthi angikhulume nomuntu namhlanje osedlule intweni eziningi wadlula ezimene ezikhalisayo nezimo ezimgilile empilweni ukuthi uma nje ke wathi Jesu uzungikhumbule. uJesu ngiyamthanda ngoba uyakhumbulana mayisekhumbulile uJesu kuthuka abantu kumangala abantu. Uthi nje uJesu namuhla ngizakuba nawe eParadise. Uthi namuhla ngizakuba nawe akanendaba ukuthi lo ufike kanjani, akanendaba ukuthi iziphi izinto akade ezenza izolo, akanendaba nokuthi waziwa ngaziphi izinto akadaziwa ngazo kodwa uthi ngoba usefikile ngizakuba nawe namuhla eParadise. Sengathi uNkulunkulu namuhla engashintsha impilo yakho, sengathi uNkulunkulu namuhla engahambela impilo yakho ihambela abantwana bakho, alungise izinto ebezingahambi kahle, alungise lokho beseqeka empilweni yakho namuhla. Sengathi uNkulunkulu engangenelela emshadweni wakho, engenelela emsebenzini wakho, ukuthi konke obekuphambana nawo uNkulunkulu namuhla akulungise. Sengathi zonke izinto ebezikucindezela zikushonisa phansi empilweni namuhla uNkulunkulu eyathende alungise zonke izinto uNkulunkulu ebeyiphambene empilweni yakho. Uthi nje namuhla ngizakuba nawe akalindi into yakusasa kodwa uthi namhlanje ngoba mayesefuna uNkulunkulu ukwenza into ethile empilweni yakho akanendaba neprotocol yabantu vela yenza into akadingi nakuconsulta kubantu abathile. Mayesefuna ukuphakamisa, mayesefuna ukulungisa isimo sakho uNkulunkulu akadingi ukuconsulta abantu abangakufuni, akadingi nanokuconsulta abantu abaqalekisa abathi ngeke uzube yilutho kodwa uvela ethi namhlanje sekuyisikhathi sokuthi ngiphakamisa uphumlane. Uthi namuhla ngizokuba nawe eParadise. Abanye ngiyacabanga babembuka lo owayebethele noJesu bethi vele uyakudeserve kodwa uJesu ubuka inhliziyo yakhe meseshintsha isimo sakhe. Uyibonile inyembezi zakho, uzwile umkhuleko wakho. Uthi namhlanje impilo yakho iyashintsha kusukela namhlanje impilo yakho ayisophinda ifane. Khona into entsha uNkulunkulu akazoyenza empilweni yakho uma hawukeliselelesi sonile esiphambanweni wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe embusweni wami. Nawe ngakukhumbula uNkulunkulu sengathi ngakukhumbule nabantwana bakho, akukhumbule nezimo ezikhalisayo, akukhumbule nezifo ezikuhlasele. Namuhla uNkulunkulu enza okuthile empilweni yakho. Namuhla uNkulunkulu ashintsha igama lakho. Nabakade bekubukela phansi uNkulunkulu ekuphakamise ekwenze bekubukele phezulu. Nabakade bekuthatha kancane uNkulunkulu ekuphakamise ekwenze bekuthathele phezulu. Nabakade bekubona unobhuti uNkulunkulu akashintsha igama lakho akwenze ube usambodi. Noma kade bekubona nothing uNkulunkulu akashintsha isimo sakho akwenze ube something. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.